Uzidingele uNkulunkulu noma kunjani. Uthi Nkosi ngigeze ngamanzi ogeza ngawo abantwana abasokolayo. Ngigeze ngamanzi ogeza ngawo abantwana behlulekayo kodwa abazidelayo. Ngigeze ngamanzi abantwana abazidelayo. Le ndoda kuthiwa yayikhulu. Lobu bukhulu bayo babuyixhopha. Kuyenza ukuba ingaboni kahle. Baningi abantu abayizikhulu befika la ekhaya. Amadoda anamandla abahamba ngey'moto ezinhle ey'cwelezelayo, abalala iy'nkimbi, abathi uma benyakaza kunyakaza izwe lonke, bahlale befika la ekhaya. Nakhona kwa-Israyeli babehlale befika. Abathi uma bebona uHlembe bamedelele bathi yini yona le. Indoda ehamba ngey'nyawo engenamoto yini. Nayo le ndoda yayikhulu. Abantwana bakaNkulunkulu yilokhu baphuma eGibhithe zifika ikhulu. Ezithuma ifika kunyakaza izwe lonke. Zithi uma zibuka zithi yini yona le. Sizokuqeda nalokhu. Lokhu kukholwana kwabo abathi bangamakholwa sizakuhlakaza ngelanga kuphela. Yilokhu abantwana bakaNkulunkulu baphuma eGibhithe. Khona esikhulu abakhuluma ngaso la eBhayibhelini. uGoliyathi kwakuyindoda enamandla. Ethi uma inyakaza kunyakaza umhlabathi. Kuthiwa ngaleli langa kwakuliwa akukho nini. Zaphuma iy'nsizwa zakwa-Israyeli somile nazo zizethemba. Kuthiwa bathi uma sebelindile ukuthi impi sizawuhlangana yaqhamuka le ndoda yamaFilisti. Bathi umkhonto wayo wawungangendlu. Isihlangu sayo kodwa amadoda angama-50. Yathi bayiqhamuka. Imali ikhona iqhamuka isigidi. Zathi insizwa zithi ziyayibamba ithatha insizwa iphose la. Ithatha insizwa iphose la. Baqala manje laba bakwa-Israyeli ukuthi ngiyabona siyaphela na. Lo muntu onamandla angakuveleli. Ababe besathanda ukusondela. Batshelana bathi abantu sebephelile. Kukhona indoda lapha enamandla. Akusekho muntu ephakamile.
umuntu ivele imbambe ngimphose la ivele imbambe ngimphose la